uJesu Kristu uyinkosi. Ngibulise entabeni kaJehova nasendlini kaJehova. Safunda njalo. Baba siyabonga. Sibonga inkonzo ekade sinayo la eDiptuf ngoMgcibelo ngeyi-15 zikaFebruwari. Ngibona isimanga baba. Ngibona isimanga uNkulunkulu mkhulu ngendlela ezinga. Uma ulibele ushumayela laphayana phezulu. Ngibona ungekho la kithi. Ngathi usemafini phezulu. Awunyakaza uthini kodwa kuphuma nje ivoice. Ulibele kuphuma ivoice ngize ngithi kudadewethu. Waba uNsibando kanti ukuphi manje ngoba angimboni lana. Ngimbona nje asesibhakabhakeni. Kodwa uyashumayela. Ngivala amehlo ngithi mhlawumbe ukuthi ngike ngathukozela ngivala amehlo ngavule futhi ngithi hayi mana angiphuphi. Ubaba uyashumayela lapha. Baba siyabonga uNkulunkulu nawe. Akakuthwali ubaba. Imfundiso sifundisa zona ziyamangaza. Ngiyaqala ukubona umbono nje. Ngiyaqala ukubona umbono onje soloku kwaba yimi. Bungekho la kithi, bungashumayeli wena njengoba usho ukuthi uJesu Kristu ugibele wena. BokuJesu ukhulumayo. Khuluma ngezwi lakho umile nje unganyakazi. Ukhuluma usifundisa nje ngeBhayibheli. Sifunda ngale Bhayibheli kodwa into engimangazile awukho la kithi. Ukulapha kulesi sibhakabhaka ngaze ngathi buza udadewethu ukuthi ubona kanjani ukuthi hayi mina ngiyambona kahle ngithi angimboni mina ngimbona alapha phezulu esibhakabhakeni lapha emafini. Ngibe nenhlanhla ngiyabonga baba ngiyabonga. Ngibonga uNkulunkulu ngawe ngoba kube ngingazange ngingene kule ezwini ekhaya lezwi ngabe namhlanje angazi lutho. Soloku le nkonzo ingihleli ngoMgqibelo mangiphuma ntambama ngafika ngalala kamnandi ngafika nasekhaya nangesonto ngalibele ilizwi lakho likhuluma. uNkulunkulu ngathi angaba nami angiphendule ngibe umuntu omuhle ngezikhathi zonke. Ngiyabonga baba uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova ngiyabonelelwa. Ngiyabingelela ubaba noma kakhulu besibusiso phakathi kwethu. Ngithi angidlulise bazalwane ubufakazi ngifakazela umntwana kaNkulunkulu uthi enkonzweni ebisiSoweto ubaba ubengamele phansi ubeme emafini. Izinyawo zakhe ezibonakala la iphela khona phakathi kwamafu. Amafu evele ngenzansi nangenhla. Kodwa silizwe iphimbo lakhe ekhuluma. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe baba uNsibande. uNkulunkulu uyaziveza uyazibonakalisa phakathi kwethu ngawe. Impela asiboni ukuthi yini engasenza sizilandulele phambi kwaNkulunkulu mhlawo kuphela ngoba uyafika phakathi kwethu simbone ngamehlo efika ngawe. Siyabonga kakhulu siyabonga. Bengithi ngubone ngedwa lo mbono kanti ngiyabona ukuthi bakhona abanye abawubonile. Ingakho sengithi angimfakazele ukuthi impela nami ngikubonile lokhu akushoyo. Uma emafini ungekho phansi. Unganyakazi umile uthule. Kodwa ukhuluma iphimbo silizwa. Kungasebenzi ngisho izandla umile nje emafini. Hayi siyabonga siyabonga. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli SD umama umpostoli uPP. Kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu.
Ngicela ukudlulisa ubufakazi ngezinkonzo esiphuma kuzo. Ndifakazela nabazalwane ababone ubaba umpostoli ekwesinye isimo. Ngibone ubaba efundisa epulpiti. Uthe esafundisa kwathi ngibuke izinyawo zakhe. Izinyawo zakhe bezinganyathelanga emhlabeni, kodwa emile efundisa. Ngabe sengibona i-emblem yebandla nobaba nepulpiti zicwebezela kungathi kunamanzi amahle acwingileyo ehla ekhava ipulpiti ne-emblem nobaba. Phinde ibe ngathi ngamanzi, phinde ibe ngathi ingilasi. Kwenzekile lokhu kabini efundisa ubaba kusection yokuqala nakusection yesibili. Ngize ngakhuluma nezibuko, ngicabanga ukuthi mhlambe ngiphazanyiswa yizo, kwaqhubeka. Uma ngithi ngiyabuka lithi izwi njengoba efundisa kanje akekho lana. Sengiyaqonda manje ukuthi yilesi sikhathi ebesemafini. Obunye ubufakazi bami, ngo-2015 ngangisasebenza, ngangibuya ukuyokusebenzela ngaphandle kwala ngisebenza khona. Wathi kimi uNkulunkulu ukuba ngingasisebenzisi isiphiwo angiphe sona, ngizophelelwa intokozo yokukholwa. Kuthe sengikhona la entabeni, uNkulunkulu wangifundisa ukuthi konke asifundise khona la sibuya khona asikusebenze endlini yakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kunento nje emane ithi ngoba umama umpostolo efundisa, noba mhlawumbe ngimbona, kunento ethi Sara. Seyize yatsho, I think kwaze kathathu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ubuninzi ubufakazi, kodwa ngenxa ye-3 minutes ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli noma umpostoli uNsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithintwa ilo bufakazi banamhlanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu ukuthi ukuphila kwakho ufihliwe kuKristu, ingakho bebengakubona. Bebona usemafini kungenxa yokuthi ufihliwe. Siyabonga baba, siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa ngalezi iy'nkonzo. Uyangithinta kakhulu ukuthi uyini umuntu kuba uNkulunkulu amkhumbule, azithande kangaka phezu kokona okungaka, kodwa uNkulunkulu uyasithanda. Siyabonga baba ngalezi iy'nkonzo ezinamandla. Siyamdumisa uNkulunkulu, akekho njengaye, nongalinganiswa naye. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu, sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Kucela ukumbonga uNkulunkulu baba. Siyambonga ezintweni zonke, uNkulunkulu ophakemeyo, ofanele ukudunyiswa nokubongwa yena yedwa. Haleluya, siyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Qhubeka uNkulunkulu akulondoloze, asigcinele wena kulesi khathi, Nkosi. Asigcinele wena baba umpostoli, nathi size siyenze intando yakhe, nathi size siyenze lento uNkulunkulu afuna ukuba siyenze, nathi size sakheke. Haleluya. Nathi size sibe nephunga elimnandi phambi kobuso bakhe.
Simnikeza udumo uNkulunkulu ngawe Baba, siyabonga. Qhubeka umlaleli uNkulunkulu kukho konke. Siyabonga egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.